Sanibona nengane zakwethu ake nginibekele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili ngeso mina ufeza ngituthu ngakho malo bathi ila sibona amagumede mhlawumbe emakuthi usemusha like hanzo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare ikhona okukhulu kunakho konke ingane zakwethu namhlanje ngifuna sibheke iVido lapha nethinta insizwa uSmirnoff bathu uSmirnoff insizwa ke lena esikhuluma kakhulu kuyo le channel esithinda lapha nezindaba zokulingisa lapha nabantu okanye abaculi abahlukahlukene ukuzimpelela insizwa mangabe ilingisa impela ukuthi inalo ikhono lapha lokulingisa umuntu noma umculi imkhiphe njengoba kunjalo namhlanje ekhona iVido engithule lapha la insizwa khona ekade ilingisa insizwa elide kakhulu lapha neqenjini amageza amahle insizwa upotso khayelehle umfoka ngobese lapha wensiza kade ecula ke amageza amehla lapha namhlanje oselapha kwiqembu amavikela mbuso mina ngaza kwethu angingande kakhulu ngokukhuluma angikudedelela iVido ungitshela ukuthi wena out of 10 uSmirnoff umnika ngaki kwindaba elithinda lapha nokulingisa insizwa upotso sokumbule kulensizwa ke lingisa abacula abaningi kakhulu ekona lensizwa upotso ekade shota lapha ngitshela ukuthi out of 10 umnika ngaki uSmirnoff ekulingiseni lapha insizwa upotso na iVido hlana futhi kuVido landelayo isikhathi esilandelayo ungakhohlwa ukusubscribe bye bye Upotso bafowethu sekunjalo ke insimbi bathi yes insimbi nopotso abakhona nali igqoka melisha nangu uJaiva sinike bafowethu sekonakele bafowethu ziyeze ze commander lensimbi